ekhaya nithini na masikaziye kingaluthola masikholana azongwana sokhala noJesu Ayibonge Nkosi. Siyabingelela ekseni egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Sibingelela abangcwele ngegama lika Jesu. Amen. Namhlanje uSunday bengizathi shapa Jesu shapa into yayizolo. Hallelujah. Sibonge ithuba futhi esilitholayo ukuma kulomhlangano. Sizwa sihlonipheke kakhulu nokuthobeka kakhulu ukuthola leli thuba injabulo ukuthi uNkulunkulu umuno wakhe ukhombe ngakithi hayi ngoba singqono kwabanye zikhona inciko zikaNkulunkulu uNkulunkulu aziphathisile asizelanga ukuthi singqono kodwa siqonda kakhulu isikhathi naloku uNkulunkulu akuhlosile ngeimpilo zethu ngiyathanda ukuhlonipha i-leadership yonke office lika RCC inceko zikaNkulunkulu nomfundisi ama-organizer abantu abasha na wonke ama-group obaba omama abantu abasha bonke ngegama lika Jesu. Amen. Amen akalingana abantu. Amen. Siyabonga. Sibonga nempatho bazalwane siphatheke kahle kakhulu. Haleluya. Bengithi sizayicelela noma singasabuya ukuzoshumayela just sibuyele ukuphathwa kahle. Hallelujah. May God bless you. Mawufunda ku 3 John Bible lapha umpostoli ubhalela ama-elder lapha ebandleni kakhulu ubhalela i-elder igama bathi uGaius specialize ngehospitality ukuthi noma abantu uyabazi noma akabazi kodwa ubaphatha kahle bethi behamba labamba khona bangawuvala umlomo bathi sike sahlangana noGaya bese akhulume ngama-elder ke amanye ama-2 khulume ngoDemetria no khona lo munye uDiotrephes uDemetria yena ngimthandela ukuthi kuthiwa lencwadi eyayiqondwe uGaya wayireceive wayifikisa kumnini wayo umnikazi wayo uGaya yebo kodwa uDio inkinga yena ke ngoba konke okwenziwa uGaya uyakuopposa kuthiwa uDio ebezenzela izinto zonke akwazi nokunquma ibandla lingakanqumi umuntu akwazi umnquma yena esimfake ekhonweni ambeka athi wena awume kancane okusho ukuthi uDio uzenza umoya oyingcwele umoya oyingcwele umoya oyingcwele akasanandawo ebandleni uma kwanda umoya kaDio
udiyo inkinga ngoba uma abantu bethintwa inkosi benza izinto athi nifuna ukubonwa athi nenzela ukushayina kanti ogaya benza izinto ezisuka enhlizweni. Haleluya. So uNkulunkulu ngathi angandisa ezulu lento umoya kaGaya. Kuvuka abantu abathintwa uNkulunkulu mabenza izinto bangabheki ukuthi ngapha kwa left kuthiwani. Ngoba angithi uma senzela inkosi kunale minikelo eqophoza iqonde ezulwini bese kube nale ephandla abantu. Yabo kunale ntuthu eyaphezulu bese kunale gqwalisa indlu into kaAbel noKhayini. Sanibonani. uKhayini wenzela ukubonwa abantu kodwa uAbel into ethinta izulu kuqala. So inkinga ke ebandleni sinalama group ayitu kuno Abel kuno Khayini. oKhayini futhi baqala bacheka kakhulu kanti oAbel once inhliziyo yathi ivuma ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu ubusisa a cheerful giver lo nikela kusuka enhlizweni. Angithi uma kuya entweni uma senza endlini enkosi isikhonza it judges the intents of the heart before uNkulunkulu amkela umnikelo wamkela inhliziyo. Angithi kuthiwa ingqebo la ingqebo yomuntu ikhona kula inhliziyo yakhe ilele khona. So uJesu wakwazi ukuqolozela ebheke abantu bengenisa amanani amakhulu iminikelo lapho uJesu kodwa wathi owesimame uyena onikele ukubandlula ngoba iloko ebenako ukusuka endlini. Ngathi uNkulunkulu angasinceda sabuyela nasema localini ethu asivusele abantu abenza izinto ezisuka enhlizweni umoya kulula ukuthi isonto silidlale. Haleluya. Ulula ukuthi isonto silidlale senze silingise sipretende ngoba bakhona abawazi amakhona esonto webandla bazi nemikhuba yebandla kodwa abasenhlizweni bathi ukunyuka kancane balande into eyona yona. So amazwi ami lawo bazalwane ngiyibongela uNkulunkulu mana akasipromothele into kaGaya ngegama lika Jesu. Oh haleluya. Siyabonga. Asingene ezweni lenkosi. Wasengicalile ngiyashumayela. Hallelujah. Influencing the world with the gospel. Izolo mangiqala ngikhulumile ukuthi ngizaw emphasize kakhulu ngevangeli. Sabuya sakhuluma ngezwe izolo ngokuya kweconcept of the Bible ukuthi liyini izwe. Konke lama lokanja amabili esikhulume ngawo esikhulume kuwo i-influence already sesitreatile ngoba kuthiwa siyo influencer umhlaba ngevangeli. So ivangeli kahle siqonda ukuthi asikwazi uku-influencer singacalanga evangelini ngoba uma safuna uku-influencer singakaqondi singacalanga evangelini siyofuna ukushintsha abantu sibaphesuwe ngokwama strategies ethu. Izolo ngikhulumile ukuthi uma khulunywa ngezwe khulunywa ama systems
systems of authority, systems of, of power, controlling systems. So umhlaba ngokwawo unezinto o influence abantu, kunento okuthiwa kunama trends, yabo kunama fashion thize. So akusho ukuthi uma kuthiwa siyo influencer umhlaba kumele size with our own strategies, but all strategies, all ways of influence have to come from the Bible. Sanibonani bazalwane. Our compass is the word of God. Hallelujah. Ngicela sifunde Matthew 5:14 up to 16. Bese omunye sibambele 2 Samuel chapter 21. Afunde u15 no 16 ngenxa yesikhathi up to 17. Kodwa masifike emakhaya singafika ku 22. Kodwa kwanamhlanje asigcine ku 17. 2 Samuel 21 chapter 21 verse 15 up to 17. Amen. Wasifundela sisi. Matthew chapter 5 verse 14 Yeah. to 16. Amen. Nina ningukukhanya kwezwe, umuzi owakhe entabeni ongesitheke, nomuntu akasokheli isibani nasibeke ngaphansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu kuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Amen. Chapter 21, 2 Samuel. Up to verse 17. Uishibi Binobi wabantwana bamarefa osisindo somkhonto wakhe sasingamashekeli angamakhulu amathathu ethusi, ebhinqe inkemba entsha, wathi uyakumbulala uDavide. Kepha uAbishayi indodana kaSeruya wamsiza, wamshaya umfilisti wambulala. Base befunga kuye abantu bakaDavide bathi, awusayi kuphuma impi nathi, funa ucime isibani sakwa-Israyeli. Funa ucishe isibani sakwa Israel. Asivalela ku Romans 8:26. Romans chapter 8 verse 26. Nkosi yami, Baba,
love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Oh, we love you. We love you. We love you. We love you. Sithanda wena. Wena owaqala ngokuthanda thina. We love you. Thumo namandla nenkazimulo kuyakufanela. Your word has been read. uNkulunkulu wethu namandla lisebenzise. Open our eyes, our ears, strengthen our feet in your law. Hide us in your grace. Sikhulume konke okusenhlizweni yakho Nkosi. Wenzele ubuhle begama lakho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Masithi izandla. Wow. Glory to God. Asicale la bazalwane. Uma ufunda Genesis chapter 6 kunendaba la eyavusula kaNkulunkulu kakhulu, the wickedness of men and the judgment of men. La izingelosi kuthiwa zabona amadodakazi abantu zawajabulela. Lithi iBhayibheli bazwana kwaze kwadaleka ke bathola abantwana, kwadaleka uhlobo lwama giants uthi, and there giants on the earth in those days. There were giants in those days. Ama giants are record ukuthi ngoba yonke into angithi incwadi kaGenesis incwadi yama beginnings, yonke into nje uma ufuna irecord ukuthi yaqalaphi, you go to the book of Genesis. So kwazwana abantu neingelosi kwadaleka ama giants, kuthiwa uhlobo lwama bathini ama Nephilim, Nephilim, if ngilibiza kahle lelo gama. Now lithi they were very notorious lama giants, bekungase abantu bokuthula ngoba bayi mixture yezinto zikamoya nezinto zenyama, kodwa imiphumela yakhona yi wickedness, akusinto godly. Okusho ukuthi I challenge kakhulu ukuthi nathi esikhonza uNkulunkulu kumele sibe ne union enamandla nezinto zikamoya, ngokukamoya oyingcwele, ukuze kube nezithelo ezizalekayo kodwa ezithi godly. La it was a union engekho godly eletha ama results angekho godly, kuvele lezinto ezithi notorious ama giants. Now uma ufunda in the history of the Bible, ama giants ayabonakala. You'll remember uma Israel azomele apossesse angene eCanaan, lithi iBhayibheli kwathumela ama spies abayohlola, lithi kwabuya ireport. Ningibekezelele ngilanda indaba ye-influence. Now uma ibuya i-report, kunama report amabili, but laba abayi-10 izwe likhona, ithelo nazo zikhona. 3 nabantu bakhona abaphilayo kulelizwe esithenjiswe lona. But now the problem, but laba bantu abaphila lapha phakathi ama giants. Okusho ukuthi asikwazi ukuthi sithi possess njengoba siphuma siyolanda abantu sine ignorance, noma si ignorant ngokuthi la siyakhona kunama giants. Always oma simele sipossess kumele sazi ukuthi kunama giants amele siqale sidile nawo. But laba bayi-10 i-problem yethu kunama giant, but sizibone like grasshoppers. We are like grasshoppers. Bese bashintsha inkulumo yabo futhi bathi kungenzeka vele bona basibona siyama grasshopper. Okusho ukuthi phambi kwe challenge
kune interpretation yakho wena ophambi kwe challenge bese kube ne interpretation ye challenge ngawe bathi siyibonile kodwa kungenzeka nabo kunento abayibonile ngathi ukuthi we are like grasshoppers lithi basakhuluma njalo uCaleb wabathulisa wabavala imilomo ngoba ireport abayingenisayo ihamba ne-influence engenisa ifear. You see, kunama report ngezimo nala uNkulunkulu asithume khona afaka amanzi emadolweni ebandleni. So uyabona ke uma into injalo kudingeka abantu abamaziyo uNkulunkulu. Abantu abamaziyo uNkulunkulu ilaba abazothulisa isivunguvungu esiletha ifear phezu kwebandla likaNkulunkulu. Caleb bathi hold it right there. Bathi izwe lona likhona. Nezithelo zikhona. Nayo leyo idlakela iqiniso zikhona. Kodwa uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wethu uyosinika usinikile. Hallelujah. Okusho ukuthi bazalwane as we go out yabo kunezinye izinto uNkulunkulu makathi asiweleleni ngaphesheya yabo angakhulumi ngazo. Uma ethi izwe nginikile angakhulumi ngama giant okusho ukuthi ama giant nama challenges nama storms are not a problem kuNkulunkulu. Hallelujah. Nezinto uNkulunkulu ayiprofetile ngathi azikhulumile ngathi angakhulumi ngokuthi uma lezi zinto zimele zifike kini niyohlangana nani okusho kona ukuthi bazalwane njengebandla asiphumene entweni yokhathazeka ngento uNkulunkulu angayifakanga ezithembisweni ngoba enye into ezasidelaya to possess ukudelaya ngokukhuluma ngezinto uNkulunkulu angakhulumanga ngazo. It means makangakhulumanga ngazo nanoma zinkinga azisona inkinga phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Cele be right ungayimushi futhi. Amen. Hallelujah. Masithizana. Yeah. So now bathi Joshua izwe uNkulunkulu uzasinikeza lo noma ama giants ekhona. Uthwa lama giants ayephila kulelizwe leli eKhanana uma utracer bayiwo ama descendants owathola kuGenesis chapter number 6. Uhlobo oluyi-1. Ngakhumbula uma uDavid azo emerge empini kwaba ne giant ebakhona okusho ukuthi uma kuzoba nento enkulu ezokwenzeka kuba ne challenge enkulu emayo kuba nama giant amayo kodwa lama giant adinga abantu abamaziyo uNkulunkulu. David ungena into uGoliath you know busy ukhuluma into ayikhulumayo akhuluma into esenhlizweni cursing abantu bakaNkulunkulu bese uDavid angene into engibusayo bazalwane uDavid umbamba uGoliath ngamaza wakhulumayo.
uvele ambamba ukuthi uyihloboni lomuntu. Ngoba in the history yeBhayibheli amaFilisti aziwa ukuthi ayizitha zama-Israyeli. Akukho eBhayibhelini la ama-Israyeli ake aba abangani namaFilisti. They are long, izitha zeminyaka. Number 2, amaFilisti aziwa ukuthi ayisizwe esingasokile, uncircumcised nation, okusho ukuthi ayisizwe singcolile. So uDavide umbamba ngamazwi awakhulumayo uGoliath, ngoba iqhwaga bazalwane sikwazi ukuyibamba ngamazwi awakhulumayo against abantu noma ibandla likaNkulunkulu. Isiqhwaga ngisho i-challenge ubamba ngamazwi, ngoba nathi ukukholwa kwethu lithi iBhayibheli ncwadini yamaRoma chapter 10:17 lithi ukukholwa kuza ngokuzwa izwi. So ngamanye amazwi neyiqalekiso nefiye iactivatewa amazwi. So uDavid ungena empini abamba isiqhwaga ngamazwi esiwakhulumayo, athi lo mFilisti ongasokile. Sanibonani bazalwane, lala siyakhona. So always uma kumele siye to the next level, kuba neqhwaga ezibakhona nama-giants. And I've told you ukuthi ama-giants are not just physical beings, kodwa it's a union, it's a combination of the physical and the spiritual. Bese uma ubheka lesizwe selama-giants ku chapter number 6 kuthiwa they resemble wickedness, okusho ukuthi bazalwane kuneyiqhwaga zingakhulumanga, zithi nje uma ibutho likaJehova liphuma sithi we are going out to the great commission, kube nama-challenges angakhulumi, kodwa emile lama-giants noma lama-challenges awethe impi against ukuphuma kwebandla. Athi uPaul asibambananga nanyama nagazi, athi kodwa sibambene nemimoya nemibuso. Oh hallelujah. So they resemble wickedness. They pose, they throw fear. Lento yokuphuma yokuthi uma siphuma ngemandate kube nento ethi nje sizawubuya notho na. Kula lento yakaDavide noCaleb ingena khona, la sekunokungenwa amanzi emadolweni, kulabo Davide bangena khona. And you see, all Davide, they are the confronters. They confront, bebayabuza mabangena. Yabo bazalwane, enye yezinto emele isincede njengoba siphuma abantu abasha siya kuyo influencer, ilento eyithi what is the reward? Uzonikwani umuntu ozomelana nalesi siqhwaga? Uzonikwani? Uthi uDavide ke bazalwane ngifuna ukungena, uthi wena you come against me with a javelin, uphethe inkemba, athi kodwa mina ngiza kuwe ngegama likaJehova. Oh yeah. Bazalwane, yezinto njengoba siphuma kufuna sazi ukuthi siphuma ngegama likabani, ngoba athi amadimoni kumadodana kaSkeva uPaul siyamazi
nale gama enikhuluma ngalo siyalazi nina ningobani. Okay bazalwane ngicela kunalabo abagcine bahle ngicela brother bazane ngicolele nami into uNkulunkulu anginike yona ngifuna siva just for brother for ya ngiyabacolela omama no sister ngifuna ukukhipha lokho bazalwane. Shodo ewayo hayi bazalwane kodwa uyangihlupha lento yokuthi uyonikwani umuntu oyothulisa le challenge engaka lesiqhwaga. Abona lento eyenza ukuthi uhambani abonakala engathi yabo solo sijika la hayi indaba yesiqhwaga nesiqhwaga esimile hayibo nesiqhwaga. Isiqhwaga I told you ukuthi umhlaba unama systems, so iqhwaga ama systems omhlaba amile. You see a challenge ukuphuma nokushunyayelwa kwevangeli masimile sithi thina bantu abasindiswe. You see ama challenges. All right, la bazalwane ngifuna ukupresenta msinya kuna 4 yama giants engifuna ukukhuluma ngawo bese sihlanganisa udaba lwethu siyathandaza. Isiqhwaga sokuqala which is a Philistine giant okuthiwa uIshbai Benob. Bese isiqhwaga sesibili kuthiwa uSeph noma ungathi uSapai or Seph. Bese isiqhwaga sesithathu kuthiwa uLahamai noma ungathi ngeKing James neNew King James kuthiwa is a brother to Goliath. Mina ngangicabanga ukuthi indaba kaGoliath igcine uDavid emnquma ikhanda, kanti already la vela khona uGoliath bayincwaba abanjengaye. Ese isiqhwaga sesine kuthiwa is an unnamed giant. Kuthiwa esandleni right sina 6 2 I mean sorry nangapha 6 nala enyaweni 6 nangapha 6 okusho ukuthi ushanga 24 kunalento ethi kimi unqono usathana omaziyo omjwayele kunalo ongamazi. Okay sizawubuya kule yabo ingqono le challenge osoyaziyo ukuthi le ingithola ngoDecember yabo enormal, kodwa le abnormal ile kuhlangahlanganisa inhloko. Now asize la uIshbai Benob uma ufunda iBhayibheli kule context noma kule text esilibhekile esizovala ngalo, uthiwa uIshbai Benob uvela ephethe umkhonto omusha. Akaphathanga umdala. I told you, ngithi lama giants they resemble ama systems of the world. So njengoba sithi we are influencing the world, we need to understand what type of systems that we are going to challenge ngalento ethi back to God. Hallelujah. Kuthiwa uphethe umkhonto omusha. Angazi ngoba into
into yeyichwaga. Ngicela abazali sibambe kahle lento. Niyakhumbula when David ayoma a challenge uGoliath, into yokuqala bambuza yona uDavid bathi kuye, ngabe uyazi na ukuthi lo oyolwa naye kusukela ebusheni bakhe elwa izimpi. So angazi ngicela ningivumele iBhayibheli alisho kodwa lithi uIshbi-Benob wayephethe umkhonto omusha. So akungitshela ukuthi if uGoliath waqala ebusheni bakhe okusho ukuthi le iqhwaga always maziyolwa asebenzisa imikhonto yakudala kusebandleni kuphela la sifuna ukulwa nezinto ezisha kodwa sisebenzisa amandla akudala. Sibuya sebandleni kuphela, sebandleni kuphela la sifuna ukuyokhonza ethempelini sigqoke i-effort la nyaka ondlule. Lithi uHana wabamba isambulo ngoSamuel ukuthi lento ayikwazi ukuhlala incane. Lithi unyaka nonyaka wayemthungela, unyaka nonyaka abantu abasha udinga i-effort layo. Ngisho nanoma se ukwazi ukulibamba uhlelo ayihambi ngokuthi uyakwazi ukulibamba kodwa every day dinga i-effort yalo, dinga i-effort yalo. Asibuye sila sebandleni sendlini yokukholwa kuphela la sifuna ukuhamba ngamandla amadala kanti uSathana kamanga kwi-strategies isodwa. uIshbi-Benob kodwa wayephethe umkhonto omusha. Haleluya. Beka ngoba izolo umnqobile umuntu omusha uSathana. Ngicabanga ukuthi uyoza ngendlela izolo eze ngayo. Uza with new strategies, new systems. So okusho ukuthi nebandla liyayidinga i-renewal. Sidinga amandla amasha. Sidinga amandla amasha. Sidinga amandla amasha. Hayibo, sidinga amandla amasha. Saya emakhaya. Sidinga amandla amasha. Sidinga amandla amasha. Sidinga amandla amasha. Singene Thursday enkonzweni yabantu abasha. Sibe nalento ethi hosa masingene ebukhoneni benkosi. Lapha inkazimulo yakhe ibonakaliswa khona amandla amasha. Bazalwane, ningixolele ngoba lo back to God kumele agqobhoze aqhokoze ikhanda leziqhwaga. So nginento ethi, you see, ithende lona uma silandelelisa ithende lake lawenza umsebenzi walo ithende, and kusese nendawo ithende lisawenza umsebenzi. Kodwa kuneyindawo mina ngifuna sikhuluma iqiniso. Kuneyindawo namhlanje nawuza ngethende already abantu bavala ama-senses, bavala ama-Wi-Fi, bavele bathi lento le lethatha iy'mali zabantu, lento etsotsa abantu. Okusho ukuthi bazalwane kudinga nathi ama-strategies ethu. Haleluya, haleluya. Back to God ngeke hambe ngethende kuphela. Lento yethende asiyithatha siyifake naku social media.
Santa Kaila Mash. Ela Mahaya Nala. Uphethe umkhonto onjani bazalwane? Oh, nginento ethi Sathana noma kungaba nemikhonto emisha mayanda oyidesignayo kodwa into ithi Isaiah 54 verse number 17 akukho sikhali esilolelwe wena esilolela abangcwele esizophumelela. Asize ngapha bazalwane. Hey, I'll try to be quick. I'll try to be quick. Mande heshia. Usapai lesitwakhe okuthiwa usapai usef. When you read the Bible came after. You see? Okusho ukuthi lento esiya kuyo into ene order edinga nathi masiya kuyo ngoba lento sithi sivala la bahaya ivumbuke lapha. So nathi abantu abasha bethu they have to be strategically positioned. Sazi ukuthi kwa Department of Health kunabantu esibabeke strategy abamelanga enye into mabevuka ekseni banalento ethi back to God. All right, it's good. Kuthiwa. All right, I'll try to contain myself. Kuthiwa uShapai uza after uIshbai Benob. Kuthiwa he is a son. He is a son of one of the great giants. Allow me to reason. Because I'm a scholar of the Bible. So we are scholars of the Bible. With a little mind. And now, Utwa, he's a son of one of the great giants. Alishi Bible, kutwa ngiyacabanga. Ngoba a giant of note is the one that was killed by David. His name is Goliath. So I think Usapai is a son. Skulume. A son of Goliath. My God. Azalwane. Lento siya kuyo le system esimelane ekumele siyo influence kuyo. We got to know ukuthi kunabantu abazalelwe kuyo. Uma abadala babo behamba befa beshona kunabanye abasakhuliswa. Engathi uNkulunkulu angasinceda kulo back to God. Bethi behamba baba be kube nabanye abafukayo. Akube nabanye from time to time. Ngoba no Goliath masibanquma namhlanje. Bayavuka kunamadodana abo. So kusho ukuthi nakulesi sizukulwane kumele kube nabo Nicholas Bear. Hallelujah. Abavukayo. Oho. Izinto ezithi sishosholoza ngola kasomlandela. Ilanguage yabo ile yokuthi umuntu makazane noNkulunkulu. Engathi ngamtshela uSathane man. Engathi ngawatshela amadimoni. Ngithi noma bangazalwa noma kungaba khona obagrumayo. Bakhona nalabo uNkulunkulu. Hallelujah. Abavusayo uhlobo olungahlehleli inyovana izinto eziphethe imandate ezikhokoloza through the systems of the world. They are clothed with fire.
emilonyeni yabo baphethe inkemba. Hallelujah. Such is a generation, O Jacob. Iso lesisizukulwane esimfunayo uNkulunkulu. Hallelujah. Abantu ababambana naye bathi angikwazi ukukuyeka. Hallelujah. Ungakadedeli into yasekhaya. Now there's a problem. Kunenkinga abazalwana. Inkinga ekhona na. Sihlushwa Elijah uNkulunkulu abasebenzisile. Bathi mababona uJezebel ebulala abaprofeti. Bese Elijah amehlo abo angasakwazi ukubona phambili ukuthi uNkulunkulu uma engisebenzisile in my generation akusho ukuthi kuzogcina ngami. Lithi uElijah wathi yena nakabona abaprofeti bebulawa wathi uNkulunkulu salungibulala. Wathi uNkulunkulu lalela weElijah, it's not over. Bakhona engibapreservile, bakhona abagciniwe abangakaze bagoba phambi kukaSathane. Hallelujah. Sizomemezela ikhona inzali lapha. Khona inzali lapha. Khona inzali lapha. Hayibo, ikhona inzali lapha. Hallelujah. Bakhona abantu abasha abanikiwe lamandla. Bakhona abantu abasha abaqotshelwe le system. Bakhona inkinga wena ubaboni kodwa ngiyababona. Bakhona lapha. Rise up. Rise up. You are called for such a time as this. Rise up. Shaya. Rise up. Rise up. Rise up. Rise up. Rise up. Hey! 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 Rise up. Urabasha. Bakhona bangakamqabuza uBhali. Bakhona bangakamkhothamela uAshera. They don't bow to any other god. They don't bow to any other foreign system. They bow in the name of Jesus. Rise up. Rise up. Hlaleleni ntombazane. Rise up. Izulu liyakwethemba. Izulu liyakwethemba. Izulu liyakwethemba. Hallelujah. Rise up. Somtshela uSathane. WeSathane ungabazala abasha. Nathi bakhona abazalwayo. Hallelujah. Bakhona. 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 Asibambelo. Asibambelo. Asibambelo.
ndizwa lo ngihamba naye uthi lenkazimulo yendlu of the latter house, this lenkazimulo that has to surpass, uthi idinga ama forerunners, idinga abantu abazoyi ashara. Angithi nayo eyendlu yokuqala yaye asharishwa uSolomon nabapriest. Oh hallelujah. So that was a challenge nakwakhiwa itempele elisha, ngoba kwakuthi nanoma kusetshenzwa bakha abantu kodwa kube nalezi ezayibona lendlu zilethe i-discouragement, but nanoma ningayi-restore ngeke nakwazi ukufika kwizinga layizolo. So okusho ukuthi le nkazimulo idinga amaforana. Le nkazimulo ayidingi labantu abazoyikhomba, kodwa idinga abantu abazoyidedela. Inkinga idileywa abantu abafuna ukuyikhomanda. Lento yintshukumo. That's why upapakho naye wayibona ukuthi le ayona yokushiywa emntwini, ngoba bayahlupha abantu okushiwe bona, bazenza istandard salento. Kanti lento idinga abazoyi ashara, bathi ngena mnikazi walendlu, ngena mnikazi wenkazimulo, sebenza, sebenza, sebenza. Simakaye emakhaya inalento ethi lento idinga abantu abazoyidedela, bayidedele emalokali. But it's not about us, it's not about our names, ngoba le mvuselelo ayihambi ngamagama. Dinga abantu abazoyi ashara. Asibuyele abazalwane. Lehamai is a brother. He's a brother to Goliath. Goliath lo bekakwazi ukuma. Bring a man. Yes, lo back to God. Udeleywa yini? Bring a man. Bring a man. Bring a man. Asifune sizela. Sengifuna ukufaka. Lo ohamba nga6 year, nangapha. Lo uyena ovimba the supernatural. Iswa umthandazo othi, where are the miracles? Where are the signs? We have been told ngezinto uNkulunkulu azenze ehlane. Ziphi manje? Makholwa ngeke kwathuleka forever. Iyaphehlwa lemvuselelo, iyaphehlwa emfihlakalweni. Njengoba ubona iqhwaga ezingekho normal zizovimba isupernatural. It means uma singakwazi ukumelana nale iqhwaga ezingekho normal, uma siqeda ukuwa, abangaboni bazobona, abangahambi bazohamba. Hallelujah. Ayiphelele eBhayibhelini, ayipheleli izinto esatshelwa zona namanje ikhona, enesihamba nayo sihleli phezu kwayo. Akhona abantu abanganamagama kodwa baphethe lento.
ibona before back to God aphume before sihambe siyolanda abantu ngoba sometimes bazalwane we are so eager ukushesha siyomemezela kanti some of these places esiya kuzo zinezichwaga ezivimbile mangale niqeda u2 months wonke kuchitheka imali yomama haleluya kunganayithelo kanti kuvimbi ichwaga kodwa ngimile namhlanje ngegama lika Jesu hayibo simile kule convention ngegama linamandla hayibo funa abantu abakholwayo funa abantu abayithembayo lento simile ngegama lika Jesu sithi zonke ichwaka ngegama lika Jesu siyayiphahlaza ngegama lika Jesu zonke ichwaka ngegama lika Jesu siyazidilisa memeza uthi ngegama lika Jesu zonke ichwaka siyayiphahlaza siyazidilisa zonke ichwaka siyawa ngegama lika Jesu hallelujah awuthandaze for a minute thandaza for a minute shamaya vera bashandaraba vera la bashandaraba yanda vera la bashandaraba yande sharara mandere beshaira vera boshia mandere boshia vera basambara yande shamandere bosha barabayandere boshandere be vera la bashandere besa vera boshiandere bosha ora la bashiandere bosha vera la basondara baya vera la bashandere be vera la boshiandere bosha endere bosha kayendere be vera la bosha mandere besa korara basa siyagudluka siyagudluka siyawa ngibona sivimbile ngibona sithi niyaphi siyamemezela lento iyahamba eyokuhamba lento from Cape to Kaila ngegama lika Jesu zonke ichwaka ezivalele ntshukumo ziyadilika ela nineni 3 nsuku nineni 3 ngisale no Ishbay sifa kula mashanda na bazalwane ngicela sihambe lokamthana uthi uMatthew uJesu nina nukukhanya wezwe qhubeke athi umisibani noma lokukhanya kwathathwa kwabekwa phansi kwetafile uthi akwazi ukukhanya ngicela ukukhuluma ngibe nomona ngikhulume nalendlu back to God. When you look our history la sivela khona siwukukhanya bathi abadala bethu kunendawo la bebangafuna abanye abantu bekurecommendwa labantu abawo ukukhanya kodwa ngihlushwa ilento ukuthi lokukhanya engathi sekuthathe kwafihlwa nalabe kungamelanga sithule khona sithulile singalahlekelana siwukukhanya. Now lithi iBhayibheli bengicabanga ukuthi le iqhwaga ezi4 kuzawuthiwa uMisrayeli esemandleni kwafika iqhwaga kodwa mawufunda from verse 15 kulo chapter 21
lithi uDavide noIsrael baphuma baye empini bese kwaphela amandla. You see, one of the mistakes esingazenza kule ntshukumo engaka ukuthi sithi sinamandla kanti siyabona ukuthi amandla. Lithi uDavide waphelelwa amandla. Amanye amamusho athi he grew weary bese kwafika leqhwaga. Leqhwaga ezinjani ezifika singenawo amandla? I challenge enjani efika uqobo lungasekho? Siyoyinqoba njani leqhwaga? Ngoba oDavide bake bawisa uGoliath. Bayomelana njani nabafo bakaGoliath namadodana kaGoliath ngoba banawo amandla. Lithi iBhayibheli leso sikhathi kula uIshbhai evela khona ephethe umkhonto umsha. Lithi he cornered David. Hayi bazalwane, we need to admit asikhuluma iqiniso la. Engathi giant isibeke ekhoneni, Assemblies of God. Ene mina nginalento eyithi amandla noma ithemba lomuntu libonaka kahle naka safike ekhoneni. Nginento ethi kude maninginiki. Mele kubonakale ke manje ukuthi ithemba lethu likuphi. Ezohlabelelayo athi if I get tired along the way, He will give me power to press on. uIshbhai wakuvalela uDavide ekhoneni wathi ngibamba umkhonto omsha. Lithi esefuna ukumbulala, lithi kwavela indoda amayanda namahaya kwavela uAbishai. Assemblies of God, sikwi-hour ka-Abishai, sikwi-hour kaMoya Oyingcwele. Abantu abazo-ashara lemvuselelo akusiyabantu abapowerful, abantu abavumayo ukuba amandla sinawo. Sethembe yena, sethembe yena. Wavela uAbishai. Lithi iBhayibheli uAbishai wamlamlela uDavide. Nakaqeda ukumlamlela, lithi amadoda nayo Abishai bakhuluma noDavide. Athi Davide siyacela, nasi isicelo singakahambi bazalwane, nasi isicelo. Athi la madoda siyacela weDavide, ungasaqale uye uthi yolwa. Inkinga yethu sithi sifuna ukuyolwa kanti abakaJehova bayilweli, balwelwa uJehova. Hallelujah. Bathi la madoda siyacela ukuthi kusukela namhlanje sicela ungasashumayeli. Inkinga sashumayela wena, inkinga sacula wena, inkinga bod saphilisa wena, inkinga sasebenza wena. Kodwa abantu abazo-ashara lenkazimulo yilabantu abazohlehlela umnikazi wempi. Ayihiye umbuzo othi ubani lenkosi yenkazimulo? Siyabuzana namhlanje, ubani lenkosi yenkazimulo? He is the Lord strong, He is mighty. When it comes to battles, akakaze walusa, akakaze, he has never lost any single battle. He is the warrior, He is Jehovah, He is the King of kings, He is the King of glory. Hallelujah. Osa Moya Oyingcwele, osa Jehovah, sidinga wena, sidinga wena, sidaziphakame nyawo, sidinga wena.
bamba lamazwi uthi uAbishai kuDavide, uma wena wahamba wayohilwela uthi isibani sakwaIsrayeli siyocima, ni isibani nukukhanya, kodwa into edileya lesibani ilento yokufuna ukuyilwela, ilento yokufuna ukuyisebenzela. So lamadoda abonile ukuba once kwafa uDavide le light yakwaIsrayeli izocima. Athi lamadoda from today ithine sizolwa. Cela sivala amehlo. Elothandaza nobonke abantu. Acela ukuthandaza nobonke abantu. Ulalala mashika phambi kweyichwaka. Phambi kwaleyichwaka nkulunkulu. We avail ourselves. Masingacishi lesibani. Wena usho njalo ugijima phambi kwale system Jehova, phambi kweyichwaka. I avail myself for God. Wena usho njalo phakamisa isandla. Wena uthi Nkosi ukhuluma nami. Ngibona izandla lapha. Ayahlangana amafu. Ayahlangana amafu selizonetha. Selizonetha. Ngala sondele altar bazalwane. Asondele thina siphakamisa izandla. Asondele. Singakaye emakhaya. Asondele. Sondela. Bengithi siyoza njengokwalezandla eziningi kangaka. Shona noma ngaba nekhala ezisha, kodwa uJehova bakhona nabo abalungisayo. Hayi umuntu omusha, bengeke mina ngime lapho. Bengeke ngime lapho. Ngoba uGoliath na uphuma la, ngoba mawuphuma la akusiyichwaka ezizolo. Akunandaba ukuthi izolo kuneyichwaka oyiwisile. Kunalezi eziseyithendenza lezi eziwaya. Sondela. Sondele phambili. Amande la yamasha. Bayawa o-Ishbai Benob. Leli gama elithi Ishbai Benob lichaza ukuthi he who dwells in the hills, in the mountains. Lichaza lo ohlala ezintabeni. Angazi uDavide nakabhala leli kubo elithi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Probably it was a counteractor. He was counteracting with all powers from the hills and the mountains, all powers from the valleys, all powers from the darkest places. Arise, O young person. God has anointed you. God is sending you. Arise. Shama, telling me goes kankulunkulu. Sisondele. Siyathandaza. Phela wena okulapha sesiyakhonena. Vala be. Amakube nothola ukukhuluma. Cela incebo zikaNkulunkulu. To back me up. Ezinye zalezinto ama challenges angakazi abakhona efamilini yakho. The unnamed giants. They come with abnormality. There is no one who has ever faced such a challenge. Let me tell you, it's because the Lord's finger is upon you. The devil wants to close into enkulu Jehovah azoyenza ngawe. Umuntu ogcotshiwe sibona ngama challenges amelana naye ukuthi akahambi yedwa.
hamba noJehova. Phakamisa kakhulu izandla. Hey! Open your mouth. Lemvuselelo! Lemvuselelo! Ikhona! Lemvuselelo! Hallelujah! Hamba nayo umuntu omusha! Hamba nayo umuntu omusha! Hamba nayo! Hallelujah. Osandeli bakota la bahaya. Jesus. Inni makopeli asanda la makunda. Riva haso pelian tokuna mahaya. Aya wabatayeni. Ula masanda. Aya. Oya baba baba baba. Aya. Unimate pelina no salamaya. Kwalitegizwa iwa chagiti. Yes! Kulaba santa la bahaya. Sina makupelia sokota la bahaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes! Ulama mama makota la bahaya. Yeah, we be. Yeah, we be. Yes, Kundalama Shokotalama. Yahweh, the path is over. Ushandalama Kuntalama Haya. Yes, Kekamalga chess. Kekamalga chess. Kekamalga chess. Kekamalga chess. Kekamalga chess. Oh, we are Saga. We are Saga. Urima Hashande. Pilot Kunana Mashande. We are Saga. Maya was Polo. Yawa. Ooh. Ooh. Yes, get come on, get this. Mandala Mosha Katala Mahaya. Sendeli Moko Shantela Mahaya. Ila Makuperiana. Umani wema mipamigani ya Jehova. Funga mkono na Jehova. Funga mkono na Jehova. Ina makuna sila mahaya. Awufuna wako jina mula pemumfa. Mandala moko shata la mahaya. Ikapalando silimate. Kepelianto. Isipi na somati ya fuga. Nami sekone ni ya fuga. Oh! Siyabonga baba wethu. Wazi wasithanda uNkulunkulu. Awazi wasifohlela. Ufohle njengamanzi. Nasayithali zathu. Siyabonga baba. Bakukhona khulanje ngicela gijimela ekhona. Bayikhona nje okhulayo. Nasifo siyabhawa kuleli gama. Bakukhona khona ngicela ugijime nje la ukhona. Khuna labashikandele bahaya. Akhulayo nje ngizwa le atmosphere. Ithi konke kuyenzeka. Ongenzeka abantwini kuyena kuyenzeka. Khuna labashikanda hadiba. Uzandeli bahatopeliando. Kuna mahashelia hatopelia. Kuna kipelia. Nani masango paramani. Nani binyago ya parate paramani. Yes, gekamalga Jesu. Gekamalga Jesu, gekamalga Jesu. Kuna limahasa.
Ilimakonde Selianto Kupeliano Shilimahandele Bakosaya Si Alamuke Periando. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Ayete! Mandaraboko sheke seraman. Bayete! Manda etu. Bayete! Kusi ukuthula. Bayete! Mntana wesimfuku. Bayete! Shiramondo roboko sheke saramana. Rekerebo kashiaka saramasiana. Ngcwele yezingcwele. Wangena ngelakhe igazi endlini yobungcwele ngcwele. Emini sinamandla. Sizokhuphuka silidle ngoba usinikile. Noma ama-giant ekhona akusho lutho. Kusho umnini mandla wonke. Omlomo wakhe unamanga. Siyakhuphuka. Siyalidla. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Usisa umkhonzi wakho sikhonze ngaye. Usisa Nkosi umandisele. Kuthi laba bathatha ama decision. uNkulunkulu wethu namandla ungabanikeza ukuthula bengakayenzi lento abayinqumile bavumelana nawe ukuthi bazoyenza. This we pray as we declare it in Jesus' mighty name. Amen.